Sanibonani babukeli emakhaya. Sanibingelela siyanamukela ohlelweni lethu namhlanje. Lo nibingelelayo ke usiphumelele ewakaMbhele ematsheni emzimkhulu. Angihambi ke ngedwa bafowethu. Ngiphethe uMatollgate la naye umfowethu ngala. Siyanamukela babukeli emakhaya. Igama lami nguThembela wakwaNuba. Njengoba ke bafowethu sesishilo ukuthi namhlanje siphethe uMatollgate sizozwa kabanzi ke namhlanje ngayo uMatollgate ukuthi kahle kahle kubani uMatollgate kanti usuka kephi bafowethu. Angingakhulumi kakhulu uMatollgate ukhona la phambi kwethu mfowethu. Singathanda ukuthi mhlambe usithathe usibeke isithombeni ukuthi wena uMatollgate nje usuka kephi kanti ke futhi uqale nini ukucula lo mculo kaMaskandi mfowethu. Okay, angibonga ithuba. Ngicela ukubingelela bonke abalaleli emakhaya nababukeli bevideo. So uMatollgate yimi ne? Yimi uMatollgate. Ngizochaza la ngizalelwe khona, ngisuka endaweni yaseSantombe esigodini sakwaSihoqo la ngiphuma khona. So ngiqale into umculo kaMaskandi ngoNovember last year. Futhi beku 2022 ngoNovember ngase ngene emculweni kaMaskandi ke ukuthi bengenzani ngale hayi kusonto ebalekile leyo. Ngangena emculweni kaMaskandi ke la ngifike khona ke ngazama ukuqopha umlando osawuqophekile noma umncane nje kodwa ngiyacabanga ukuthi ukuhamba kwesikhathi uzokhula kodwa makukhulunywa ngumuntu okuthiwa uMatollgate kahle kahle yimi lo okusekhulunywa ngaye ilona iTollgate leni libona la umuntu odume nge-hit song angizuyisho ukuthi thina ngifuna ukuhambela kahle hle abafowethu phambili abangi-interviewayo yabona. Mfowethu hayi ke kuyezwakala mfowethu okunye esingathanda mhlambe ukuzwa kuwena ukuthi uzube uyaqala uMaskandi lo yini kahle kahle imbangela ekuthe ikulethe ukuthi ucule uMaskandi ngoba miningi imiculo ekhona kodwa wena uye wakhetha nje uMaskandi mhlambe besingathanda ukuzwa kulo ndawo ukuthi wena yini ekudale ukuthi uzube ube uba la ukhona njengamanje. Okanye nje usichazele nje ukuthi ekukhuleni kwakho ubukhulu umuntu oculayo or mhlambe khona la waqala khona kwenye indima yomculo uzofike khona la eMaskandi. Ngizokuveza ke lokhu noma bengikubalekela into eyenzakalayo la ngaqale futhi ngikhulele emzini ekusontwa kuwone. So balongo ngiyithanda into yesonto ngiyithanda ngagcina ngisonta nje into serious ngase ngithatha umculo wegospel. Ngicula umculo wegospel ngithe mangiphakathi nawo uyasiyavuka le nto ukuthi ngiyibhinqa ne. So endaweni evele engihlala kuyo kunamabhinqa ngiyibhinqa nami ngokunjalo uMaskandi ngiyawuthanda so ngikhule ngisina nezinsizwa sihamba izigcawu kunjalo kanjalo. So ngaze ngizothi ke ngoNovember last year no ake ngiqalise ukushintsha ilokuza uhlobo lomculo ngike ngenze lo kaMaskandi. Ngithi so ngithe mangifika ke la kulo mculo kaMaskandi ayingabona ukuthi noko kuyenzeka kalula. Zonke izinto ziyenzeka ngiyazikompozela ngiyazibhekela kuba mnandi nje zonke izinto zenzeka kalula ezabe zinginetha ke zanginetha ke ku Facebook la bese senginetha ngabekezela ngahlala ngathula njengoba kuze kuzoba ngifuna lento esengiyifuna manje nje oyithola namhlanje. Hayi ke mfowethu kuyezwakala okunye mfowethu engifuna ukubuza ukuthi njengoba nje ingoma yakho yamathuba ihamba kangaka enkundleni zokuxhumana ukuthi uyangena ku Facebook Amathuba uthi uyangena ku TikTok Amathuba ku WhatsApp yonke indawo TikTok uyatrenda nje yonke umuntu ucula ngayo veza ingoma yakhe. So bese kufisa wena futhi ukuzwa la ukuthi mhlambe yini oyihlelile ekusukeni njengamanje ukuthi njengoba uzoqhubekela phambili nale ngoma njengoba abantu beyithanda kangaka yini mhlambe uyihlelayo esingayilindela mhlambe esikhathini esisayo esingaphambili yabo. Engingakusho ke into engiyihlelayo njengamanje ngihlela ukuthi le ngoma ibe no music video. It's because abantu abaningi bazi ingoma umnikazi wengoma bamazi. Kanti ingoma njengoba kuthiwa Matollgate kusuke kukhulunywa ngami uma kuthiwa kunoMatollgate yimi uMatollgate ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazi ingoma umnikazi wengoma abamazi so that kuzoba lula besazi uyithune engoma yami mina ingoma manje kuzoba ngcono ukuthi ngizama ukuthi ngihlele indaba ye music video iqonde ibe right kwenzela ukuthi yonke into izobalance kahle. As a musician yabo kuba khona umuntu oba i-role model yakho ungachaza nje ungathanda nje mhlawumbe ukusichazela ngalokho ukuthi ubani i-role model yakho kungani mhlawumbe uyafisa yini ukuthi ekuhambeni kwesikhathi uhambe ucule yini naye lo muntu. Engingakusho umuntu oyirole model yami uJandri kaMaskandi. So ngikholelwa kakhulu kwinsizwa okuthiwa uJumbo
yakanyangiwe emzimkhulu yabo umkhaya wamanje so kwabo ukuthi ke ngagcina ke ngithathile lokhu ijanti le kaMaskandi so i role model yami engifisa ukuthi ngelinye ilanga ngize ngigcine ngifinyelela eduze kwayo ukuzana umfoka Mpungose ngoba nakhona ushuni lo engiusebenzisayo uma ukuthi abantu abaningi baqaphela ukusondela ngakuyena kahle kahle uyena ukuzana umuntu engikholelwa kuyena kakhulu umfoka Mpungose le nkandla la ehlala khona hayi ke kuyezwakala futhi abanye abangayazi mhlambe le ngoma abangathanda mhlambe ukuthi bayithole ngoba phela bazofisa ukuthi abantu bazizwele njengoba mhlambe umnye aqale ngokubona ivideo qala ingoma engakayizwa uzothanda mhlambe ukuthi eze ukuthi kuphi la engayithola khona itholakala kanjani ingoma yabo ukuze umuntu akwazi ukuthi ayilalele ezwe lento esikhuluma ngayo angagcina ngekuzwa indaba kuphela engingakusho nje ingoma zami ziyatholakala kuzo zonke izitolo ezidayisa music online uyakwazi ukuthi uma ufika useshe uMatollgate then bese ubhala isihloko sealbum esithi Dumo Lwami bese ziyavela lapho kuzovela udumo lwami kuvela utalent lami bese kuvela lamathuba nawe kuyiwona adla umhlanganiso njengamanje okay engifuna ukuyibuza wena but la ukuthi ukhiphe ialbum noma iEP ngoba phela kuyenzeka mhlawumbe ukuthi izingoma makuthiwa ziziqela kona asidlulanga ku10 ke kuthiwa iEP wena ukhiphe iEP noma ialbum le ephumile okanye mhlambe uma ngabe unealbum ulindele ukuthi uzoyikhipha nini or usayenza or awukazi kahle kahle ukuthi kuzokwenzakala mhlawumbe usayinhlelweni into ekanjalo engingakusho ngealbum kuzothatha isikhathi ukuthi abantu bayithole ngoba angifuni ukubarobha ngifuna ukuthi mase ngibaphakela ngenze show ukuthi ngibaphakela into abazokwazi ukuthi bayidle kuphele noma 6 months ingapheli la endlebeni zabo yabona okwenzekile ke ngikhiphile iEP njengamanje izingoma ezi3 njalo bese ngingazibala nje ukuthi udumo lwami italent lami bese kube Amathuba into ezokwenzeka ke manje kubhuti la abahlala eGoli ngifuna ukuthi bavive ngoba khona isingle track engizobehlisa ngayo mhlambe masithi 1 December khona single track angifuni ukuthi ngiyikode la ukuthi ithini kodwa abazokwehla ngayo ngiyaqiniseka ngalokho ngimfungu babe semathundeni bazokwehla ngayo babesuke eGoli bebuyele ekhaya omunye umbuzo ke Razo ubani lo orecordile futhi bengithanda nje kahle kahle ukubuza ngalo muntu omfeaturing and ngiyamazi le ntombazane lena bengifunda nayo last year ngiyajabula nje ukuthi uyitholele impela bengicela ukubuza ukuthi uyithole kanjani futhi ekhambeni kwesikhathi nisazosebenzisana naye or mhlambe ke lo ukuthi uthole lo talent ke uyahamba nawe ubone nabanye abantu njengomculi phela awumangi umuntu noyedwa hayi ukusebenzisana naye sisazosebenzisana kakhulu njengoba ngiqale naye mina ngiyangikholelwa ukuthi into uma ngabe isangiphethe kahle ngihlale eduze kwayo so sisazosebenzisana usisi lo engimfeaturishile uonezwa owakamchulu khona la emfundweni esigodini saselokuzeni emfundweni anda umzimkhulu ulapho ke la ekhona uonezwa uqala kwami ukumbona ngeze ngimzingele ngimthole ngambona epostwe uMabhlukwe okuyena umnikazi weTomination Studio la ngirecorda khona so kwamba ukuthi ke ngigcina ngiyithanda le yanto engiyibonayo ase ngamthatha ke ngamsondeza eduze abona ngicathi mhlambe waphela u4 hours ngihleli kubo ngimlindile engekho emncwabeni wamakhulu wakhe so waze wabuya ngamthatha bese sahana estudio engudwini bokaMabhlukwe la asafike khona sagila ezimanga ngale hit song le evalile la ku TikTok hayi mfowethu uyezwakala mhlawumbe umunye umuntu uzozibuza ukuthi uMatollgate uyakwazi mhlawumbe useyakwazi manje ukutholakala kuma bookings ngoba phela njengoba ingoma ishisa kangaka omunye umuntu uzofisa ukuthi engathi ungakufike mhlawumbe emcimbini uzonandisa uphinde futhi uvele kubantu noma bekhona abakwaziyo kodwa ke bakhona abafuna ukubona ngamehlo mhlawumbe ngabe uyatholakala yini ama bookings asevulelekileni ukuthi umuntu mhlawumbe akwazi ukuthi akuthole engingakusho nje ama bookings into efana nama bookings ngiwajabulela kakhulu ngoba ngiyangikhetha ukuthi ilokuza kukhona ikhampani engisebenzisana nayo njengamanje kuthiwa Ingoza Entertainment so i-cellphone number yakhona ithi 079 W15 338 so
ngithi-ke abantu angibanikeze neyami inamba kwenzela ukuthi umuntu ezokhuluma nami uma kwenzeka engabatholi bona then bese mina ngidlulisela kwabangenhla ukuthi nangu umuntu osibanibani ekhuluma kanje so sibone ukuthi ugcine sizakala kanjani lo muntu kodwa kahle kahle uma ulifuna usizo kuma-Matollgate awukwazi ukuthi uphume ongalitholanga. Ke nomuntu vele ke unama-role model ufisa nje ukuthi nje kulabantu abama-role model akho ufisa ukuthi uyenze nobani ingoma nje kulabo bantu labo? Ngiyafisa ukuyenza nayo uJumbi ingoma. Ngiyafisa futhi ukuyenza noKhuzani Dlamlenze umfowamphungose. Noma ngingenawo amandla okufinyelela kuye kodwa ngiyafisa ukuthi naye mhla ethola le video aze abombona umuntu ekuthiwa uMatollgate bese abe naleya ntshisekelo enginayo nami yokusondela eduze kwakhe ngoba umculo wakhe uyangibusisa inkosi impela angifuni ukungasho. Hayi ke kuyezwakala futhi mina nangomunye umbuzo engifuna ukubuza la ukuthi uMatollgate uyabonakala la ezindaweni mayiperform ama-video la ukuthi unalesikhwama ahlele esiphethe. Ngiyafisa nje ukwazi mhlawumbe ngaphakathi ukuthi yini lesuke ikhona ngaphakathi ngoba phela asazi sibona isikhwama nje sihleli sikhona sazi sizwe ngalesikhwama singahlezi sizwe ngoba namanje ngisho ukuthi sisale ngenhlanhla nje ukuthi singabikho la bona uhlele esiphethe uMatollgate ngoba nayi ngidani yazi iyashona Nkosi yami inesikhwama esiphethe. Ngesazi ukuthi nawe njengomculo wamaskandi mhlambe wenza ngani nje ungacathi ngesikhathana nje ukuthi usinabele nje sithole nje ulwazi kuncane. Engingachaza ngesikhwama wafowethu mango ukhuluma iqiniso lemsula noma ke bengeke basho abantu ukuthi iqiniso lo engishoyo kodwa mina mnikazi wesikhwama ngiyawazi lokho engikhulumayo. Isikhwama lesi asinalutho so ngisuke ngenzela ukufaka ifoni uma ngiyoperforma bese futhi kube khona into yokugcoba umlomo elapha makhona ucash enguphethe ngifaka lapha because no-wallet uhlala kulesi yasikhwama angeke ufice ibhodlela lapha angeke ufice isandla samntwana angeke ufice lutho wathi ke mhla ngithola ithuba ngikwazi ukunivulela ngenikobisele phakathi kunani la kulesi sikhwama kodwa kahle kahle nje asinalutho bafowethu uphulekani. Hayi ke kuyezwakala futhi ngoba hayi kona abantu bangaze bazibuze ngempela ngoba ingoma yakho isuke yashisa kakhulu mhlambe abanye abasathemba ukuthi mhlambe khona lenyanga oyihambayo mhlambe okanye khona something indlela owenza ngayo wena owaziyo ukuthi mhlambe kwenzeke kanjani yabo. Lesikhwama lesikuthi nje yonke into yakho ozoyidinga uyithole bekufushane futhi bese duze nokuthi abantu uma bekufuna bekubhuka yabo so wenzela yonke into ezikanjalo. Ngenza kanjalo futhi ngenza kanjalo. Hayi ke kuyezwakala bafethu asibonge ngiyacabanga ukuthi ethubeni la namhlanje imibuzo besifuna ukuyibuza uMatollgate siyitholile noma ke mhlambe ke sikhona engaphendulekanga kahle kodwa ke leyo ebebalekile iyona siyitholile. Thina ke bafethu siyatholakala ke ku YouTube akhona ama-channel esinawo mawufika lapha ku YouTube ubhale nje SP_Media_TV1 la uzosithola khona naye mfowethu naye uzosho channel yakhe ngale la nizokwazi ukuthi nithole yonke imisebenzi yethu esiyenzayo namaciko akhona jikelele eHarding nasemzimkhulu ngoba sizimisele kakhulu nje ukuthi sisebenze nawo. Nomfowethu nawe uzochaza ngale asho ukuthi utholakala kanjani na WhatsApp sikhona na ku Facebook kuyo yonke nje indawo umuntu osidingayo uyasithola. Hayi mina ke ngitholakala ku channel ke ku YouTube uPrince Noba TV. Besicela ukuthi Nkosi yami uma ngaba khona la sibhude khona nokuthi khona imibuzo esingayibuzanga cela nisikhomentele ngayo khona la ku YouTube. Ku Facebook ngiyatholakala ngoNoba Thembela ku page Prince Noba Photography. Kanti ke naye uMatollgate somnika ithuba lokuthi azichaze naye ukuthi utholakala kanjani ngale kokuthi useshilo ukuthi niyamthola kuma-bookings kodwa phela kumele anazi ukuthi na Facebook ukhona ku WhatsApp uyatholakala nakwezinye indawo yena usezochaza ukuthi nizomthola kanjani mfowethu uMatollgate phezu kwabo mfowethu. Ukutholakala kwami ke kulula kakhulu akusiyona inkinga ukuthi ngigcina ngixhumana nabantu abaningi angikwazi ukuziba umuntu uma ekhuluma nami ngiyangikhetha ukuthi ngimnake kwenzela ukuthi ngizayizwa inhloso yakhe yokukhuluma nami ukuthi kahle kahle ukhuluma nami njengoba efuna ukuthini so that ngizokwazi ngimphendule ngesikhathi. Abantu abaningi ke abaye bathi uma bengi-inbox ku Facebook so umuntu ekhuluma into engiyibona ukuthi no angathi cishe ibaluleke lento ayikhulumayo ngiyangithi no ngoba kuzokwenzeka ungaphenduleki ngesikhathi ngicela uthathe nandi number ka WhatsApp so ngoba isikhathi esiningi ngibhizi ku WhatsApp ngicela uthathe le number le sizohlangana ngale la ngibhizi khona ngoba kuzenzeka la ungaphenduleki ngesikhathi ngithi mangibuya kanti so offline yabo so ugcina inkulumo yethu ungafuni ukuhlangana kanjalo kahle kahle nje ngiyatholakala ku 081 062 7311
ama-calls wami no-WhatsApp ngiyakwazi ukuthi ngitholakale lapho. Then bese kube Facebook page wami Matollgate SA. Uzombona nje ubhuti omuhle njengalombona njengamanje uMatollgate uzobe lapha. Then bese ke ku YouTube ngiphinde Matollgate futhi nakhona Matollgate SA, Instagram Matollgate SA. Kuzo zonke nje izindawo ucabanga ukuthi ungangithola kuzona ufica ngiyulo Matollgate enguye. Akushintshe lutho. Kona-ke khona abantu into bazofisa ukuyazi igama lama-Matollgate leli litholakale kanjani bona ukuthi lize liqhamuke ukuthi uzobe uMatollgate kwakwenzeke kanjani ngesazi noma umsungulo walo i-Matollgate igama leli ukuvela kwalo. So ngithe mangiqala ukwenza umaskandi kwabo ukuthi kunabafuthi abangeseka kakhulu engisebenza nabo yabona. Abantu abafana noThulani, oMsayi, oSipho Memela, kube Wele, oMhlengi Khawula. So sekhona nabanye ke abafana noZulu kanti abafike sengivele kodwa sengibhizi nalento engiyenzayo. So ke umuntu owagcina evela negama ngoba ngabatshela bafuthi sengiyawuthula kumaskandi manje but angithandi ukubizwa ngofukani lo ebengibizwa ngaye ngale kugospel. So angazi ngizokwenza ngizomisa kanjani ngizoba ubani igama. Wase ke umfowethu lo uThulani ngisho ngithi siyalamana ke naye because siphuma ekitchen elilodwa. Wasethi hayi no yazi igama lakho kuzoba ubani. Uzoba uMatollgate. Ngithi why ngizoba uMatollgate. Hayi ngelinye ilanga ke ngiyonibonisa izibongo wase engibonga ke yabona wangibonga ngoba futhi ezwa lo mlilo engizezwa nawo. Awangibongelela ke wathi liyavala iTollgate akho noma umunye odlule ngakhokhanga wathi sawugibela u-N3 sawugibela u-N2 njani wachaza nje zonke lezo zinto zakhe kodwa ke mhla ngithola ithuba ngiyonibonisa yena ne ngiyonibonisa yena lo mbhemu lo uThulani igama lakhe usebenza lapha kaNyamezela Funeral Services ubhuti nje oshumela kakhulu namagwegwe uyena ke lo owangiqamba ukuthi ngoMatollgate ngiyombothi manje nimbona nazi ukuthi nangu lo muntu ngoMatollgate ngezwakala mfowethu njengawona Razo njengomculi. So unaso isifiso sokuthi mhlambe kube khona umuntu okusayinayo or mhlambe company thizeni eziphela umuntu vele nawo usavuka endimeni yomculo because uma ngabe uthi uyabheka kunzima ukuvuka endimeni yomculo amaskandi la ngaphandle. Uzube nabalandeli thizeni yabo. Hayi engakusho ke njengamanje ikhona icompany engisasebenzisana nayo so bengabona izinkinga besisazama nje ukuphusha yabo. But noma ngingasayinanga lutho phansi kodwa sisasizana nje nayo lapha nalapha nje ukuthi kube ukuthi siyaphusha kahle. So kuzothi makhambe isikhathi ke nayo seyi right isemandleni yabo ngoba kusayi company ecishe ibe encane mase isemandleni nayo. So bese siqala phansi bese siye emaphepheni phasi izinto sezikwazi ukuthi zenzeke ngendlela ngesikhathi esifanele yabona. Hayi ngiyezwakala. Ngiyacabanga ke mina ukuthi kuqediwe ke manje noma kukhona okunye mhlambe hayi siyabonga ke babukeli besicela ke ukuthi ni subscribe kuma channel wethu eziwashilo Phinde ni like TV. Yes ni like and comment ni share nezivo zenu ukuthi ke phela ikuphi la sibhude khona yini kumele siyenze futhi ubani kumele sim interview after this interview. Ngokulandelayo. Yeah. Hayi siyabonga salute.